kodwa futhi sizothatha izinkinga zalaba abasacela abasakhala wangithinta umama ethi umyeni ungishiyile wahamba nabanye uthi ngicela ningicelise. Uyabona umuntu uma ngabe seza emsakazweni ezilahla ebika inhlungu yakhe nosizi lwakhe, okwethu ukuthi sihlangane kanye naye ngokukamoya sithi simnawe dadewethu esikhaleni, simnawe bhuti wami okuwena ogcinile wathi hawi kweletu uNkulunkulu akakusize akunika amasu okuphuma ngoba okunye kwenziwa yithina futhi kulungiswa yithina, kodwa ngokusizwa uNkulunkulu akakunika amasu mntaka baba ukuthi ukwazi ukuphuma kulezo zikweledi. Hayi wena wedwa, kodwa ninqwaba yabanye abasho njalo, nalabo bakhala ngokuthula uthi usisi umalume usijikele uyena bekade ubabncane uyena kade simthembe ekhaya, usijikele ubabncane wenza izinto siyakhuleka, abagulayo siyakhuleka, nabangakwazanga ukuzisho inkinga zabo abahlushwa abantwana siyakhuleka. Sekhona ke umfundisi wami uMsweli engishilo ngathi namhlanje uyena ozobe esithatha ekhuphuka nathi esisa entabeni engcwele namhlanje. Asibisane singene sikhulume naye. Mfundisi wami ngaze ngajabula ukuthi sibe nawe namhlanje. Siyakwamukela eShilo, siyakwamukela kuKhozi FM. Ngiyabonga kakhulu Lambokazi Donda, ngiyabonga kakhulu ukuba kulolu hlelo. Ngiyabingelela kubalaleli bonke lapho kufinyelela khona izwi lami la kufinyelela khona uKhozi egameni lika Jesu Kristu inkosi. Amen. Asibesane siqale ke singene nje emkhulekweni ngoba umkhuleko unamandla. Abalaleli bazwile bebeka izinto, abanye babhale ku Facebook, abanye abakwazi ukuphimisela, abanye abanawona amandla ongena okhozini bayazama ukuthumela ama voice note kodwa sikwazi ukuthatha wonke umuntu. Kodwa ngifuna sibanike isiqiniseko kulesi sikhathi ukuthi wonke ohlanganyele kanye nathi ngokucabanga, ngokwenza, ngokuphimisela kumbe ngokusaba kodwa enhlizweni ethi nase sami isicelo uJehova uzobona ngoba ubone kusithekeni. Asikhuphuke siye endabeni engcwele. Haleluya, haleluya. Baba egameni lika Jesu Kristu inkosi, uNkulunkulu ongumnini mandla onke, siphambi kwakho ke inkosi yamakhosi namhlanje ekseni. uNkulunkulu uthena wena lapho sihlangene khona wena uyakuba khona phakathi kwethu. Baba egameni lika Jesu Kristu naba nkosi abantu bakho bawumsebenzi wezandla zakho, bayizidalwa zakho, wabadala uNkulunkulu waphefumulela umphefumulo wakho kubo ukuba nkosi babe yinto ephilayo. uNkulunkulu wethu onamandla onke, siyabasondeza ke nkosi kuwe, siyabasondeza uNkulunkulu ealtare lakho elingcwele. Ngenelela uNkulunkulu esimweni salowo nalowo. Ake kuthi uNkulunkulu ngaleli sonto lanamhlanje uNkulunkulu wethu ubonakale nkosi umahluko ezimpilweni zabo. uNkulunkulu siyazi ukuthi wena awunamkhawulo, ayikho uNkulunkulu into ekuvimbayo. Sikhulekela uNkulunkulu nama waves alomoya esikhuluma ngawo ukuba uNkulunkulu agijime afinyelele abathinte nkosi namandla onke abantu bakho. Lithi izwi lakho nkosi wena waphilisa abantu ngezwi lakho nje kuphela, ungafikanga kubona wakhuluma nabo. Namhlanje ke uNkulunkulu siyakholwa siyakuthemba ukuthi nkosi lokho kushiwo izwi lakho kuqinisile. Nqaba uNkulunkulu nabantwana bakho mabangabi inkosi yempango yesitha, ikakhulukazi uNkulunkulu esikhulekelayo ukuthi uNkulunkulu bavuleleke nkosi ingqondo zabo nezinhliziyo zabo, bakwamukele njengenkosi nomsindisi ukuze ukuphila kwabo uNkulunkulu wethu namandla onke kungabe kusafana. uNkulunkulu ake kuthi inkosi labo abalalele namhlanje besathinta nkosi nezindawo ezibhlungu emzimbeni yabo, kube khona nkosi ukuphila okupheleleyo. Khulekela nkosi imisebenzi kubantwana bakho, khulekela imisebenzi nkosi einganeni zethu,
khulekela ukuphiliswa uNkulunkulu ezifweni zonke, sikhulekela uNkulunkulu ukuxokozela kwemndeni, ukuxabana nokuqhatheka kwemndeni egameni lika Jesu Kristu. Sikhuluma ukuthula kwakho uNkulunkulu, sikhuluma ukuthula kwakho Nkosi awupheleleyo, ngoba wena Jesu Kristu uyinkosi yokuthula. Baba onamandla onke, ngenelela mnini mandla onke ngamandla akho amakhulu. Baba oyingcwele, siyakukholwa, sikholwa yilokhu okushoyo ezwini lakho. Sikholwa uNkulunkulu ngokwazi ukuthi izimangaliso wazenza uNkulunkulu, usazenza namhlanje. Esakho isandla Nkosi asifinyeziwe ukuba singephilise. Indlebe yakho ayikude ukuba ingezwe, neso lakho alikude Nkulunkulu ukuba lingebone. uNkulunkulu wethu onamandla onke, thatha lonke udumo namhlanje kuseni, sisazoya Nkosi nasezwini lakho. uNkulunkulu, abantwana bakho engathi bangavuleka indlebe zikamoya, lingene uNkulunkulu izwi, likwazi ukwenza umahluko empilweni zakho, ngoba izwi lakho liyukuphila, izwi lakho liyaphilisa. Lithi izwi lakho liwumuthi kulabo abalithathayo nabalikholwayo. Udumo silibuyisela kuwena ke uNkulunkulu, wena owawukhona, okhona namhlanje, oyakuba khona inguna phakade, egameni lika Jesu Kristu oyinkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Oh, siyabonga umkhuleko unamandla, umkhuleko unamandla, umkhuleko usipha ithemba, ubuyisa ithemba. Siyabonga kakhulu mfundisi wami. Asikubingelele kahleke manje, ngicele nje ukuthi nandi ithuba unalo okhosini zethule usitshele nebandla ukuthi likuphi. Amen. Ngumfundisi uKhanyisile Msweli, abanye bangazi ngoPastor K. Pastor K. Ophethe ibandla khona la eMayville eThekwini, iWord of Prophecy Ministries, engaphansi bubuholi bukababa uApostle S.E. Masimula oseNewcastle. Amen. Amen. Izwi osiphathelene namhlanje uthe kimi, hayi uzokhuluma ngokuthi makusimthemba uNkulunkulu siwathola amandla. Hallelujah. Amasha. Asiphela amandla thina. uNkulunkulu sithi siphela amandla aqhamuke nomjovo asinikeze lamandla. Hallelujah. Asikudedele usinikeze lokhu uNkulunkulu akubeke enhlizweni yakho. Hallelujah. Ngiyathanda ke kafushane namhlanje kuseni sifunde incwadi kaIsaiah chapter 40. Sifunde nje amavesi amabili kuphela, uverse 30 noverse 31. Isaiah 40 uverse 30 noverse 31. Noverse 31. Yebo. Yebo. Asivuleni ke bangcwele. Lifundeka kanjena ke egameni lenkosi. Izinsizwa ziyaphela amandla zikhathale, nabasha bawa nokuwa. Kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha. Bayakhuphuka ngamaphiko njengezinkozi, bagijime bengakhathali, bahambe bengapheli amandla. Yo. Mamuzanele ngisalalele imkhuleko yabantu, umoya wami uyathinteka kakhulu, and ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi izwi la namhlanje lizoletha ithemba kubalaleli, ngoba likhona ithemba eliuNkulunkulu, likhona ithemba eliuJesu Kristu. Umbhali walencwadi uIsaiah uma eqala ukhuluma ngezinsizwa nabantu abasha, uthi bayakhathala. Yeah. Laba bantu banamandla, banezikhwepha. Uma uya ku-Old Testament kwakuyibona abantu futhi ababephuma beya empini ngenxa yokuthi kwakuwabantu abanamandla. Ngibona sengathi umbhali wayezama ukuveza la, ezama ukwenza umahluko phakathi kwamandla omuntu amdalile namandla kaNkulunkulu angapheli, ngoba akaNkulunkulu amandla adlula wonke awapheli. Abesethi ke kodwa noma ngabe banawo amandla, noma ngabe zinawo amandla izinsizwa nabantu abasha, kodwa bayakhathala. Ngithanda ukuthi ukukhathala kukaningi. Umbhali wayekhuluma ngokukhathala kwenyama, kodwa uma ngiqhubeka ngifunda ivesi akhuluma ngalo, wayekhuluma nangokukhathala komqondo, ekhuluma nangokukhathala kwengqondo, ekhuluma nangokukhathala komphefumulo. Ukukhathala kwenyama
kusifanele ngoba siyabantu noJesu kukhona izikhathi la kwakuthiwa khona uJesu wakhathala walala bese kuba khona ukukhathala kwengqondo isimo sempilo esiphila kuso sike mamuzanele sibe nzima ngalendlela yokuthi kwamqondo uyakhathala umqondo ukhathala kube sengathi umuntu okade egijima imarathon othi uma ngabe sekhathele akasakwazi nokuthi angagijima imayela kodwa manje yingenxa yalezi zimo esibhekene nazo esenza ukuthi ukhathale umqondo bese kuzoba khona ukukhathala komphefumulo mhlambe uke uzwe abantu umuntu umekhuluma mhlambe ezosho ngesingisi athi my soul is tired uma sekukhathele umphefumulo yila khona usuke ungasazi ukuthi kufanele ukuthatheni uhlanganiseni ziningi inkinga njengoba abantu bezisho kunezinkinga zokungabibikho kwemisebenzi inhliziyo yami ihambe kakhulu iye kubantwana bethu asebeqedile esikoleni abama graduates ofika la eThekwini azohlala eRes ajwayele impilo yaseThekwini ajwayele impilo enamanzi angena endlini netoilet eliflashwayo uma kuphela awuthola umsebenzi kufuneka aphindele ekhaya uma efika ekhaya kuthiwe nali igeja mntanami ukuze kudliwe la ekhaya kuyalinywa so nomakhelwane bathi ufundile kodwa kubonakala abafundile abayithola imisebenzi abanumzana abaphethe imizi abayithola imisebenzi kuzoba inkinga yezidakamizwa abantwana bethu baphela ezidakamizweni kuzoba izinkinga ezikhona emshadweni ngoba nesitha simelene kakhulu nemishado kuzoba inkinga yokugula izigulo ezinye ezingalapheki izigulo ezinye ezingapheli uma sekukhathale umphefumulo yilapho bandla likaNkulunkulu la kufika khona omunye umuntu azathi angisenaso isizathu sokuphila omunye usuke sekhathele nawo ukuphila aze akutshele athi ayimfundisi ngikhathele manje ukuphila yilapho sekufika khona umuntu sekufuneka athole izinsiza zokumenza ukuthi akwazi ukulala ebusuku zokumenza ukuthi athi ukwehla kancane ama nerves akhe ukuze akwazi aqhubeke nokusebenza usuku nosuku siyamkhumbula ngelinye ilanga uJesu wake wafikelwa isikhathi lapho wake wathi khona umphefumulo wami ulusizi kuze kube sekufeni wayesho njalo uJesu ngoba esimeni sakhe sokuba umuntu wayizwa lento nathi thina siyabantu esiyenzayo uDavide ngelinye ilanga waze wabuza laphana kwelinye lamahubo wathi kungani umphefumulo wami ukhathazeke kodwa bese uDavide kodwa ngiza kumethemba uNkulunkulu kodwa ngiza kumethemba uNkulunkulu namhlanje ke uNkulunkulu uletha lesi sithembiso ngomprofeti uIsaiah uthi ke uNkulunkulu kepha labo abamethembayo uJehova uma ngabe ethi kepha yingoba kukhona aqale wakhuluma ngakho wayibala inkinga lezo balalela abayibalayo kodwa wayesezothi kepha abamethembayo uJehova ngiyathanda ukusho namhlanje ukuthi uJehova uthembekile uNkulunkulu uthembekile uNkulunkulu uyathembisa bese yasigcina abese yasigcina isithembiso sakhe lithi izwi lakhe izibusiso zakhe izithembiso zakhe zinguyebo zinguamen uNkulunkulu akawaqamba amanga uNkulunkulu waze wathi uma ngabe enza isithembiso kuAbraham kwase kuthi ngenxa yokuthi akekho umuntu omkhulu kunaye ayingafunga ngaye wafunga ngaye uqobo uNkulunkulu uthembekile uma ke ethi abamethembayo uNkulunkulu ngiyathanda ukusho ukuthi ukuthemba uNkulunkulu kuyahambisana nokulinda uNkulunkulu amanye amahumusho esingisi athi labo abalindela kuNkulunkulu those who wait upon the Lord manje ke yaze yanzima into yokulinda isikhathi sikaNkulunkulu ngoba esikaNkulunkulu isikhathi esikaNkulunkulu siyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uphila ngaphandle kwesikhathi uNkulunkulu uphila in eternity lithi izwi kaNkulunkulu usuku olodwa kuNkulunkulu liyafana neminyaka eyinkulungwane iyafana nosuku olodwa umpostoli uPaul uyayazi lento yokulinda uNkulunkulu uma sixoxela indaba yakhe uthi waye never enyameni
uthi ngakhuleka kathathu kuNkulunkulu ngiyacabanga ekhulekile oqala walinda ukuthi hayi uNkulunkulu khona azokwenza abesethi kodwa zonke lezi zikhathi ngikhuleka uNkulunkulu wayethi umusa wami kodwa wona ukwanele kusho ukuthi ngesikhathi silindile siyawudinga umusa kaNkulunkulu ngisho ukuthini ngomusa kaNkulunkulu kulolu daba engikhuluma ngalo ngikhuluma ngamandla kaNkulunkulu noma ugcobo lukaNkulunkulu olukwenza ukuthi ube yilo muntu uNkulunkulu akudala ukuthi ube wuye luphinde lukwenza ukuthi wenze lento uNkulunkulu afuna ukuthi wena uyenze so ngesikhathi silindile siyawudinga umusa kaNkulunkulu ngesikhathi sihamba nohambo lwempilo siyawudinga umusa kaNkulunkulu abese zothi ke uPaul uNkulunkulu wayesethi umusa wami ukwanele uma sithi sikholwa uNkulunkulu sikholwa izwi lakhe sikholwa izwi likaNkulunkulu ngoba izwi likaNkulunkulu linamandla izwi likaNkulunkulu liqinisile izwi likaNkulunkulu aliwaqamba manga izwi likaNkulunkulu lithembekile lithi izwi likaNkulunkulu waphakamisa izwi lakhe negama lakhe ngaphezulu kwakhe so ngamanye amazwi izwi likaNkulunkulu siyakwazi ukulithatha sililethe esimweni sethu bese siyalikhuluma bese siyalikholwa uthi uDavide ngiyakulilonda izwi lakho enhlizweni yami alikwazi ukukusebenzela izwi likaNkulunkulu uma ngabe lihlele eBhayibhelini lilaphana ekhabetheni kodwa mase lisenhlizweni yakho lithi izwi kaNkulunkulu ngokuphuphuma kwenhliziyo umlomo uyakhuluma so umlomo wethu ukhuluma lokhu okuphuphumayo manje ke thina sikubona uma ngabe usudlulwe esimeni ukuthi yini oyikhulumayo yini oyishoyo ngoba lento oyishoyo iyona nto ephuphumayo enhlizweni yakho abese zokuthi-ke uNkulunkulu uIsaiah uNkulunkulu ngomprofethi uIsaiah abese zolinganisa ngokhozi azolinganisa ngokhozi uma elinganisa ngokhozi kusho ukuthi ikhona into esokhozini ekufanele ukuthi siyifunde singabantwana bakaNkulunkulu okokuqala nje ukhozi luyisilwane esinamandla ukhozi alifani nezinkukhu nezinyoni lezi ezincane izinyoni lezi ezincane nezinkukhu uma ngabe kuza isivunguvungu uma ngabe kuza isiphepho ziyathithibala zikhwantshabale ubone ukuthi nje seyixakekile seyididekile ukuthi ekazike uma ngabe kunesivunguvungu esilunguzayo kufanele ngabe senza kanjani kodwa ukhozi lona lolu ke uNkulunkulu asifanisa nalo uma ngabe kuza isivunguvungu ukhozi luyaviva luviva njengomdlali webhola ezongena egroundini noma ngabe uyayibona ukuthi imesh inzima kangakanani kodwa akathi uma yongena egroundini angene eyihudula ungena eviva egxuma enqabashiya ngoba uyamazi ukuthi ucoach utheni kuyena so uNkulunkulu usifanisa nezinkozi ngoba kufanele sibe namandla njengokhozi ukhozi lubona isivunguvungu ukuthi luyeza bese luyayiqhupha ngoba luyaqonda ukhozi ukuthi uma kahle ngigibele kulesi sivunguvungu yisona esizongisa la ngifuna ukuya khona ngalesi sikhathi ngikhumbula incwadi kaJames uma ngabe ethi makube ukuthokoza konke kini uma nehlelwa izilingo ngezilingo izilingo ezinhlobonhlobo uthi makube ukuthokoza njengokhozi ngoba isivunguvungu akuyona into emnandi kodwa ukhozi luyajabula ngoba liyazi ukuthi sona lesi storm esizobulala abanye abantu isona storm mina esizongiphakamisa singise la ngifuna ukuya khona ungakhohle ukuthi ngozamqolo abantu abaningi babhubhe kuzamqolo bafa kodwa iwona uzamqolo loyo owaphakamisa uNoah wamflothisa olwandle haleluya ukhozi enye into uNkulunkulu asenza asifanisa ngayo ngalo ukhozi lundizele indaweni eziphezulu uma uNkulunkulu ethi siyoba njengezinkozi kusho ukuthi siyondizele indaweni eziphezulu la phansi siyishiya inkinga siye laphana phansi ngiye ngilinganise ngala ngisontisa khona ngithi uyazi ngiye ngiyibuke into yebhanoyi ukuthi
uma ngabe lisuka liqala nje lihambe kahle kodwa upilot umesebona ukuthi kunamafu la kunamafu kunomoya alishuthe libheke phezulu lishone phezulu bese amafu bese siwabuka ngaphansi uma sesiphezulu lapha yana nolapha phansi okuthukayo awusamuzwa ngoba wona usuku wenye realm usuku omunye umhlaba so ukuze lezi zinto singazizwa ukuze noma besithuka omunye ubekhuluma la ngilalele kwezinye inhlelo kwezinye inhlelo zaseshilo ngamanye amasonto uthi omunye uhlushwa izitha yena uyazama ukuthi wenza kahle kodwa abantu abaphezulu ukukhuluma kuthi angithi awukufane njengokhozi ukuthi ukunyuka nje kancane nyuka nje kancane usuke kubona unyuke nje kancane usuke kubona ngoba nezwi likaNkulunkulu liyasho ukuthi ngoba thina savuswa noKristu asifuni izinto eziphezulu singafuni izinto ezilaphansi abesezothi asifune lezi ezingabonwayo uma sikhuluma ngokukholwa sithi ukukholwa kuwukholwa izinto ezingabonwayo asifune lezi ezingabonwa ngoba lezi ezingabonwa azipheli kodwa lezi ezibonwayo ziyaphela ake nginezela ukuthi nalezi esizizwayo ziyaphela nalezi esizizwa ngokwenyama ubhlungu lobe esibuzwayo ngokwenyama kuyaphela ngoba yonke into etemporal iyaphela. Mfundisi wami siyabonga amazwi amnandi kangaka siphiwa amandla amasha. Haleluya. Ungithinde kakhulu la uqale khona ukhuluma ngokukhathala. Amen. Ukukhathala kwenyama. Kodwa ngithintwe kakhulu ukukhathala kwamoya. Nokukhathala komphefumulo akhathala umuntu athi angisazi nokuthi ngithandaze ngithini. Athi akusavumi nokuthi ngithandaze. Nokukhathala komqondo athi ehlakaniphile umuntu umthole esehleli eseyinikele nje kuthena hayi mina ngeke senzeka lutho kumina ngoba kukhathela umqondo kukhathela ukuthandaza kukhathele yonke into kukhathela ukucabanga Nkosi sisize namhlanje usiphe lamandla amasha akhuluma ngawo umfundisi wami uKhanyi wakamsweli namhlanje siyabonga mfundisi ngicela usalo usitshela ukuthi abafisa ukukuthola bakuthola kanjani nabathi umfundisi uyithintile inhliziyo yami ngiyafisa ukummema ngelinye ilanga kumbe ngifisa ukuzothandaza kanye nabo. Amen. Siyabonga kakhulu amandla kaNkulunkulu kulesi studio Nkosi. Siyabonga njengoba ke ngishilo uPastor K Msweli ukhonzisa ibandla eMayville eKhethomena nje opposite kwiCAO bayazi abaningi CAO because ngoba ila ku apply khona singena khona ngo10 ekseni siphume ngo12 ngiyacela ukuthi ngishiye inamba yami sinayo kodwa iFacebook page yase Word of Prophecy Ministries sikhona futhi na ku Instagram ngiyacela ukuthi ngishiye inamba yami direct ukuze abafisayo ukuzohlanganyela nathi ngelinye ilanga bakwazi ukuthi basithole inamba yami ithi 071 850 3491 asiphinde ma 071 850 3491 utheni khona ku Facebook ithi Word of Prophecy Ministries. Siyabonga mfundisi wami siyabonga uNkulunkulu asigcinele wena makhulu lamazwi osinikeze wona namhlanje amandla siyawezwa ayabuya amandla siyawezwa ayabuya ngiyabona na ku Facebook bebhala abalaleli bethi awusiyabonga amandla siyazizwela uNkulunkulu akaqeda ukukhathala kuthina kwibandla lakhe livuke liqine lime ngeenyawo. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu. Amen. Thank you so much.